Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kunomunye usisi otholakele kuthiwa uyena uMamtolo number 5 manje lo oreplace uMakhumalo okade ekhona. Angazi ukuthi uMamtolo lo sisi uziveza yena noma ubaba Mseleku osemvezile ngoba bathi uvele kwi-page lababa Mseleku. Ngibuya khona ke hayi akekho ke kwi-page lababa Mseleku kodwa sekubhaliwe ukuthi unumber 5 uye uMamtolo huye. Okusho ukuthi ke senze njani noNesi siyapheka. Sesingaqala ke silungisa ukuthi ke phela uNesi washo ukuthi mayishintsha imithetho ayingashintshi esayidini elilodwa. Wathi uNesi esavumelana ngakho sobabili. Hey wami uMangwabi uthi bobabili. Futhi washo phambi kwa amakhosikazi kubaba Mseleku wathi okuhle ukuthi thina sakukhuluma lokhu. Savumelana. Masushintsha phela kodwa siyabona ukuthi baya-act kodwa nje sengiyayibuza ukuthi engabe baziza kanjani uma omunye unkosikazi ezosho kanjani ukuthi kahle kahle lokho okushilo akuzujike esayidini lakho kuphela makujika kuwe nakimi kuyajika ngoba sivumelane ngalokho mase beyasala komacele bethi phela uzizwa ngathi uphethe kanti wena babakhe wathini kuye. Athuma yeni ke izinto abantu abathembisana zona kumnandi ziyabagankaza. Athi uMakhumalo kanti yayithini icondition yokushada uMbali? Masingithi makhemi usudlala ngathi ngoba uMbali umngani wakho. uMbali waba comfortable nje esethola umngani ezevuma isithembu sesiyamxaka manje. Hayi asikho ke labo ezothi phumanike endabeni zabantu kwashkwacima kanjani. Nangu uMamtolo besidlulela nje manje sifuna ukwazi ukuthi uyeni lo sisi sesombona kuThando Nes'thembu. Ningangizwa ngikhulumela phezulu ngiba nje iflu into engisayisebenzisile ayisebenzi. Ya ngiyaxolisa ngevoice nokukhulumela phezulu ngeflu. Nangu sisi sazoyifuna ke indaba yakhe kahle ukuthi uye yini kodwa kamanje asingamnikeza ukushisa ake sithi ukulinda sibona ukuthi uyeza uyavela noma nayo sisi nje uyifunela udumo noma badlala ngaye ke phela abantu abafana nami esebefuna ukuletha umgosi la kunina sesiletha nomgosi obandayo. Hayi cha mina ngiyaletha umgosi obandayo futhi into engiyithandayo ningithandela wona lo mgosi obandayo. Lo ongawuthanda umgosi obandayo uxolo asikisi. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Ngisazobuya namanye amavideo akhona athanda ukuba serious akhona anesigaxa kodwa ngisamileke nje ngizama ukubuyisa ufix loya omdala usalahlekile so ningibekezelele mangenza izinto ezingaqondakali khona nje hayi usiyami futhi